imambe emnyama. Kodwa angathi bazohamba uyonqamla ulimi lwemambe emnyama ungashiya amafoni ekhakini. Ungabatsheni ukuthi uyehlathini uyobamba imambe emnyama. Uhamba uwedwana baba. Ungaphelezelwa umuntu. Mawufika khona ufike nje uyivula umlomo bese unqamla ulimi. Uze nalo kimi. Angithi uyayibona imambe ayivimbeki bayisaba bathi imambe emnyama umabona bulawe. Ngizokwenza amandla baba be times kulalawo nawo. Ingakho baba uma ungena lapha ngizivami nakuthiwa angibuza ukuthi unakho lokhu. Angazi kanjani kodwa nje ngizwa lento ikhuluma kimi umakhifikhifi ikhehle lidala lithi angibuza ukuthi kukhona ni lokhu. Uyazi mangilokhu ngigijima baba ithi le nkulumo kimi mina angiye ekhakini la uzalwa khona ngoba wena baba uzalwa indoda nomfazi wazalwa abantu ababili kwakuyindoda kunanomfazi akunjalo. Hayi Nkosi yami bezizwe. Yebo, uzalwa ngabantu ababili okuyindoda nomfazi futhi wena baba uba nenkinga njalo mase kushaya isikhathi santambama sewugibela phela kombhede amehlo akhe ayavaleka. Bese uyalala isho njalo lento. Unyama. Hey. Baba uyazi ngiva lapha manje lento iyakhuluma ithi asewuthengele umkhuluma khifikhifi le utshwala okuthiwa iHennessy VSOP kufanele ngukhathe ngoba unokuqunjelwa isisu khathe ngeHennessy ngukhathe ekseni ngukhathe emini ngukhathe ntambama. Baba lapha kimi mina baba into engayenza ngoba ngise UK ngisola belungu. One lens I'm coming just now. Wait for 10 minutes I'm coming. Baba ngise UK nje ngikhuluma nawe manje ngikhuluma isingisi lapha. Manje nisikisa alisazi ungilinde eSouth Africa ngizawuza next month ngizawuthatha ifly lapha eUK ngize eSouth Africa bese uyabhuka kodwa ungene emagcekeni kamkhuluma khifikhifi ungiphathela imali enganga 2500 ukubona umkhuluma khifikhifi kuba 1500. Yeah. Eish. Baba yazi sakhuluma ngaleyo nto Nkosi yami bakithi baba ngibona futhi mina uma uliphuza leli tiye leli angazi kwenzakalani uma uliphuza leli tiye ngibona ufaka ubisi bese ufaka noshukela kanti ufakelani ushukela etiyeni baba. Uyazi inkinga zakho baba idalwa lo shukela ofaka etiyeni yingakho into zakho ibheda engahlangani kodwa understand baba ngoba na ubungazi kodwa uma safaka ushukela kufanele ngathi waliphuza ufaka ushukela kuzoba nenkinga usho njalo khifi zekuseni khifi zemini khifi zentambama. Wena baba uNkulunkulu wakho wayena dread manje ubona uhamba nawe wenza idread akunjalo. Manje leli dread uthi umoya kimi singahamba samba uphinde ulikhiphe ulibeke phansi uphinde ulithathe ulifake. Yebo, akusuka kanjani noma ngone salon thatha abazi bethatha insipho bese bese kuthathwa kwenziwa lapha. Hey, awu uNkulunkulu wakhe ifikifi. Baba wena ithi lento kimi lapha egwayini wakho ngaphambili kunokuphuma amanzi. Njalo kuphuma amanzi. Aphumelani lamanzi? Baba uyagula fanele aphuma amanzi. Kahle fanele uze kimi ngifike ukhathe logwayi wakho ngoba kakufanele ube intombazana ngazi kwajika kanjani ngoba umfana kodwa ngizwe intombazana emina lapha kuwe. Yena phuma leje ukubulalele nathi. Uyaphila mnewethu. Cha-ke sesikhathele izigebengu zenyanga abantu amanga. So manje bonke lana lokubona abahleka basemqondweni. Sikhathele ngempela. Umuntu uvela afele ebhange sefake intambo ekhanda eseyinyanga esehlola abantu ahlola into engekho and abantu bavele bevume. Ma umfana ulandela lesigcawu esikulandelayo uyintombazana bizizwe. Sikhathele izigebengu.
Hayi kulakini. Jaba mfowethu. Right.